ababukeli, namhlanje phambi kwenu usikelela isibongo kaTandile. Namhlanje nginiphathele abantwana bendumiso ngaphansi kohlelo iArts in My Veins. Sanibona sisinobuthi. Sawubona sinjani? Ngicela nisithulele kabanzi ngabantwana bendumiso. Hayi siyabonga. Mina ngubongani ngikwazi ukuza isibongo. Ngubongani ngikwazi ukuza isibongo ngizalwa ePortshepstone la ngisuka khona. Kahle kahle nje ngomculo ngathi sesiside isikhathi nami ngizama ngishonele nale kodwa akukho okuyungayo. Wahamba kwami ngaze ngafika kule ndawo kuyaselindela Nkosi yami. Ayinala ngazama ngedwa ngazama. Kwalona kuyale ayikwaze kaze kafika usisi wami la engihamba naye kwaba uyena ke sithi hayi mesihlanganisa lento sabona ukuthi engazuthi iyahlangana. Wangazuthi iyahlanganize noma phela singena lutho nathi sisafuna uxhaso usizo nabangasifundisa lapha nalapha ngoba phela asazi lutho kodwa ke siyafuna ukuya phambili. Siyafuna ukuya phambili. Akukho esinakho into esinayo nje iphimbo kuphela. Kusho ukuthi lento le kade nayiqala. Ngingasho kudala sayicala because naye usisi lo engihamba naye nakhulela khona ukhule ngawo umculo into ekudala nje naye wayiqala mengithi ngiyabizwa noma sazozikhulumela kodwa nje ngicabanga ukuthi nje izinto eyodwa dala nje sayiqala lento lezi noma phela ngingayikeki phambili ngoba nawe uyazi ukuthi izinto lemhlabeni azihambi kahle. Siyabonga. Sacela isithulele. Igama lami mina nguSanele Ngwakandlazi. Sisinangasho ngithi umculo into eseduze nenhliziyo yami. Ngiyona into esimangizwe semoyeni angikho right, yona into engiduduzayo. Ngoba vele ekhuleni kwami ngifunde umculo nje ngasho ukuthi into esegazini sona siphiwe engazalwa naso. Nanokuthi ke singacela ke uma khona mhlawumbe abangasponsor abasifundise lapho nalapho ngoba khona abangaphezulu kwethu abasangasicathulisana le ndima le. Nanokuthi mhlawumbe ngaloko intsha ikwazi ukusuka edakamizweni nasemgaqweni kusukwa into esingaba busy ngayo. Ngiyabonga. Sacela nisizwise lento le kahle kahle nisiphathele yona namhlanje. Umsebenzi wenu okay ke asibuyele ndla abafuna ukuxhumana nani bazoxhumana nani kanjani like inombolo zocingo. Ya ikona kulula akunzima kakhulu Nkosi yami ukuxhumaneni inombolo zocingo singazishiya.
eyami ithi 063 235 7671 ku-Facebook nguSanele wakwaDladla. Ubongani lo wakazabuza Sibongo eyakhe u-067 108 7540 067 108 7540 ku-Facebook ngubongani Zabuza. Cabanga ukuthi omunye imisebenzi yami lapho ikhona. Siyabonga. Nathi ke siyabonga ngaloko enisiphathele kona namhlanje. Ngathi sinifisela inhlanhla. Hayi nawe futhi kunjalo.